Undaba ngasidliso lonke inkomo zamadoda umengahlasi phake ezana ma undaba ngasidliso lonke inkomo zamadoda umengahlasi phake okandaba ezana ma undaba ngasidliso lonke inkomo zamadoda umengahlasi phake Kodwa sengikhona mama phela uZanele ungicela ukuthi ngimphelezele ngazi uyapi ngala ezanza ngazi ukuthi uZanele ngempela uzokhuluma ngaye mina mama akukho kunyangicelile ukuthi ngimphelezele ayikho into othi ayikukho okunye wena njalo unamantombazane ulentela amantombazane emva kwakho angeke ngisazi noma mhlawumbe niyathandana nalabo Zanele bakho noma okanye wena uyinkonkoni ngenze njani mama ngoba yena ngicelile phela ukuthi kwemcina awungichazile kahle uyistabane noma baqomile labo Zanele wazi kahle ukuthi azingifuni lezi ayingane kodwa wena unesibindi sokuzongitshela ukuthi zicela ukuthi uyiphekezele ngobani mama mina ngihlangana ukuthi ulontuzana awuhlangani awungiboni umthetho wakho ngithatha kancane yazini ngijwayela kabi kahle nje ucabanga ukuthi ngiyisilima ngalendlela yokuthi ngivumele lo msangano wakho lo dodo ongitshela wona yabona ke futhi ngikutshela yabona Zanele lo wena oyitshela ukuthi uyamfuna uyamlandela lokhu umlandela angeke aza kuqoma ngicimeka ngitshela mama anginandaba noZanele mina angithanda uZanele mina ngithanda wena ayikho leyo nto mawukuthi uthanda mina uzokwenza mina ipriority yakho kodwa kuyimanje ugijimisana noZanele owazi kahle ungicelile ukuthi ngimphelezele mama ungicelile ukuthi ngimphelezele ayikho nami into engizoyenza ngicimeka ngikubekezelelile sengikhathele lamasimba akho sala kanjani bebakhe awufuna ngilomncane mina ngihlele ngawo ngifuna seshade sibe nomuzi ngizalela abantwana abazogijima egcekeni ngokuthengela imoto umntana omuntu ngiyakuthanda mina kudala ngakuthanda ngolela abantu hayi wafranhle umuntu eqashile mina mana wenkunzi uthini kunina ngiyakutshela wenkunzi bashela intombi mana Kusamajongo bayibambe ingalo yonke lonto hey wena ngiyakutshela yabo esikhathini sabanje bafowethu intombi manje ayisabanjwa kanje yamanqele lezi insizwa zikuthathela zenza into yakudala yomkhulu ukuthi intombi kanjani emfuleni kufanele uyibambe wela ngeke azayithola lo ngane menza kanjalo lamadoda wenkabi hayi lezi inkabo bona uyabona umuzi wakhe ukuthi wena uzoyalwa yikhehla lakini ukuthi yabona mshana mawufuna intombi okwenza nje ngesikhathi sabo phela manje hayi manje yabona intombi yakhuluma naye kahle intombi esakufuna ukubanjwa wendoda ngoba ukutshela nje wena nkonzi yakwethu ngiyakutshela hayi baningi iningi ngeke sifane siyidodise la yabo nje kusho lo mfana usho lohlaza umhlazimamba lento yaba yikho ngeke izilungu ngeke ilungu into yakutshela mina no we mana kwendoda ngiyakhumbula yini phela wona khona engathi ngiyabona khona lengane la ozana akazi kanjani ubho wagcina wenze njani ngoba phela ngagcina ngathi nje yabo uyilesa sayitshanyana kuyona hayi khulileka yabo lapha yebuma la ngakutshela abangitshela ngikutshele yazi yathini utshela isimanga mangakhuluma ukukhuluma nawe khabi yakhe right yavele yathi nje angilindi kusa8 ngavele ngabona ukuthi hayi vele izinto vele yabo angilindi ziza kanje ngoba ngitshela nje madoda hayi kodwa ngivele ngibona phela wena ikhona nje yayingeke yikhona nje kwake kuluke lutho mfana sengiyabona usho lohlaza umpowethu ngiyamsiza phela lapha nalapha la hlele kakhona kodwa nje yena ke uthule nje kwezinuko la khuluma umlomo masubuyela ke ungaphindi uqale phansi uphanditshe esivele uyabona usivelisila ngisemathatha amasu wafa microwave vele udla amasu khona enjalo ebanda ngoba ubeka nje kanjalo ulidala lapha kusebafutheni ngiyazi wendoda uyabona uqhikiza qhiza le ntombi leyanga hayi yabona lapha nabafo kwenze njani manje
ungayi alifaka buka nodaka lapha. Hayi ubafela wona phela manje ukukhuluma kwensizwa kuyashiya. Yeah. Nanokuthi phela izintombi phela zibona ngendlela engafani. Mhlawumbe ngizothi ngiyafika mina kanti intombazane mhlawumbe ivele ibe yimina. Kwesinye isikhathi sithi ngiyafika. Qomeje nithi yabo. Yabona. Kodwa hayi. Kodwa uyazini kabuya wethu. Zama. Angikudlela umuntu zama. Ubone ukuthi ngisa kanjani yabo. Hayi no ngizoya kuyena yabo. Ngofike ngizwe khona ukuthi siziba siyashona yini noma mhlawumbe azongifika kangaka la manje. Yeah, ngoba ngeke wazi noma siyashona. Yabo. Ngizothi ngiyayeka kanti izinto bezongihambela kahle. Ngithi ngiyaya kanti ngifike ngibuye. Hayi, hamba. Hayi kodwa noyazi indoda. Yeah. Ngizoya kuleya ngane. Thatha la ntwana yapi. Ntwana. Owe bahle mama. Hayi, umuntu uzoke namhlanje. Yawe bebahle. Ubingelela lapha umngani wakho wena. Uyazi Ntombi, njoba ngikubingelela. Ngifune ngibano angikwazi nje veleke nokulwa noTikline. Yabona ukuthi angifuni nokuthi ngizokhuluma nawe, ngiyakubingelela nje kuphela. Lalela-ke Ntombi, angithweni iqhikize elikhulu. Uzongitshelela abangani bakho kozanele ukuthi abahlukane nendoda yami, ayibafuni. Musho Zanele, usho lo ohamba nami. Awu, kanti ngingizile yini? Ngiyasho nje ngithi abangani bakho Zanele abahlukane nendoda yami. Hawu, bengingalazi phela mina lolo daba. Ngensilile. Ntombi uyabona ukuthi ngithwele ekhanda ngiyasindela. Lezi indaba nje manje usongilethela zona angizazi futhi angifuni ukuzazi. Ngoba uyitshela ukuthi awazi wena ukuthi uZanele ubhizi nendoda yami, ubhizi phansi phezulu. Iqhikiza elinjani elingazazi indaba zokuvululukazi? Mana-ke phela ngusho kuzosho kanjalo ngoba uyabona ukuthi angifuni ukulwa nawe kodwa wena uyangihlokoloza nje manje. Uzokwenza khuluma-ke ngizwe ukuthi uthini ngoba ngangikuzwa kahle ukuthi uthini kumina. ngithemba nihambe niqhamisa ukuthi namatshitshi kodwa emadodeni abantu nini nihamba phambili. Lalela Ntombi yami, nangelinye ilanga ngifuna ukuthi utshele nabanye ukuthi-ke yabo lokho okushoyo njengamanje sekukhomba ukungiyisa. Usuyangidelela ngoba ubona ukuthi njengamanje ngingedwa. Kanti nangale kwalokho lezi intombi lezo okhuluma ngazo njengamanje ungitshela ukuthi uyizifebe. Kawuzazi. Mangase sihambe njengamanje ngithi asihambe seko mama. Lalela-ke ntombazane ukuthi uyiqhikiza noma ukanjani yabona la kumina awuyilutho utikilayo nje. Yabona ngoba ungibiza ngesiphenke esikhulu wena sisi. Awuqala uyibuke wena nje ukuthi njengoba uhamba uyigqamisa ukuthi uyiqhikiza le ntombi zala endaweni. Iphi isifunda basifunda wena ngoba bebhizi belandelana namadoda ethu. Iyona nto abafundisa yona le wena njengeqhikiza la angithi. Lokho basuke bekwenza basuke bengekho phansi komhlaba. Oh sunga Usuke ngini futhi ujwayele ukungixoxela ulimi lokulima ngoba uzolima. ngizolima Ngiyakhuza ubelethe ingane ngiyakhuza njalo. ngibelethe ingane njengamanje. Yazi ukuthi into engizoyenza sophela ngikukhuze ekhanda mina njengamanje. Phela ukukhuluma ubelethe ingane yini? Ngizokushaya ntombazana. Ngizokushaya ntombazana. Ngizokushaya. Ubelethe ingane. Ngizokushaya into engizoyenza wena. Ngizobe ngibuze ngoba phela manje ngiyabuza ukuthi Ibangani nini? Umfuna ngiqhiza wena. Noma bekuthiwa ngiyazi ukuthi angazi ukuthi ngibangani kodwa ngiyazi ukuthi wena orong. Qhiza ubengeke izinto edala ingisho umuzi. Hamba emfuleni wena ethi yehle yokho amanzi. Shona ngiyaqhiza nawe. Qhiza ndi. You rubbish. Hamba khamanzi. Sambe qhiza. Bathi kuphathele nasi isigubhu. phatha lesikhumo. Uyabona nje ngidinwa ngiyafa. Yazi lo Mina qhiza. Kodwa nje noma bekuthiwa ngifike ephana nesigameko. Ngiyazi ukuthi wena uthi bungeke uzumsuke. Yeyisa le ntombazane hlaza kabi. ingicike. Hlaza ngiyazi.
wona nje unenhliziyo enhle kabi ngiyabona le ntombazane leya futhi ubuzoyinyomfa wona kuba ngiqhamuka kakhulu kabi uzoyinyimpi ayina kabi uyabona nje kusizile uqhamuka kwami isindele wena impela ngoba manje angiyazi ukuthi ngabe njani ngabe gijima ama-ambulance manje ngiyakutshela ngempela abe sibheke konkosi sikhuluma nje ngoba angifuni mina umuntu okunyathela ubhozo hayi lutho kungaseqhiyiza isindele wena ngempela leya nto ngiqhiyiza awukahle ke qhiyiza ngibe kahle nananka amanzi akho phansi kodwa qhiyiza baye bekutshela kodwa ukuthi umhle kanjani Ntombi awusukhuluma ngobuhle phela manje ngoba phela wena ungisiza ngesigubhu cha yebo ngikusiza vele isigubhu kodwa phela ukuncoma kuyayike ngoni iqhiyiza ngithi uyayibona mhlawumbe phela ngenzeka ukuthi mhlawumbe nalezi intombi lezi oyiqhiyiza kuzona yabo mhlawumbe ayazi zikutshela ukuthi umuhle kangakanani mhlawumbe nezinsizwa eke ifike izoshela intombi ifike nje yabo ifike ikhulume nawe ezificela intombi eke ingakutshela ukuthi umuhle kanjani uyayibona insizwa phela lokho asibesakunaka ubuhle asikunaki ngiqonana lokho kusuke kufuna umuntu angathi singaqhubeka insizwa sibe sami nona qhiyiza njengoba ngithi nje akwesime njengamanje yabo angiqondile ukuthi ngishayele umthetho yazi ukuthi ekhaya lekini kufanele ufike lisakhaya ungafiki ngobumnyama phela ngoba phela uyintombazane eyihloniphayo futhi eyithandayo wona qhiyiza ekumiseni kwami kume ubheke wena njengoba ngiyinsizwa nje eqondile engenamyocu nje uyayibona nawe insizwa engenantombi futhi noma engathiwa ngithola mhlawumbe senginentombi enjengawe wena uma ungibheka nje ngabe ngishoda ngani lahleke iqhiyiza madoda kungabe lokho ngisho kuyakuchaza yini hawo inkinga ukuthi angisakuzwa kahle uyakhuluma kodwa mina ngikuzwa ukuthi uthini mina uthini ingempela lakho uthini nje mfowethu awungizwisisi ngikuzwe kahle cha wona qhiyiza ke wehlisa umoya kahle ungilalele kahle ungizwe kahle mhlawumbe uzogcina usuyezwa lento engisho ngithi kuwena qhiyiza le ntombi njengoba ngiyinsizwa nje kanti futhi anginaye futhi umuntu engathi ngihlekisana naye uyabo ongaba sela eceleni kwami like intombi yami sengithi ke kuwe mana wena ufuna umuntu ozohleka naye ufuna umuntu ozohleka naye wena ke uthi ukukhuluma kufana iqhiza le ntombi ngingasho ukuthi njoba ngingena umuntu oyintombi yami ngasho ukuthi njoba ngingena umuntu engihlekisana naye kusho into eyodwa lo mina ngazi bengithi ufuna umuntu ozohleka naye mina nginaso isikhathi sokuhleka mfowethu anginaso nanokuthi omathandana ke anginaso nanesikhathi sakhona angazi ukuthi mfowethu uzoyimisa kanjani leyo ngoba vela ngikho kwayilapho ke usho ukuthi kumele uqhubeke ububheka yayibona into efana naleyo uyabona qhikiza ke ume ubheka umfana uyabheka awuvela usuke nje ukuthi nje mhlawumbe nanka amantombazana ayisixuku lapha qhikiza uvela ukuthi ngoba leya nayo imhlophe kakhulu impofu aweke ngisonele ngakuyona ke ngishele cha qhikiza intombi uyayibona nje ngingangena emlonyeni awukuyibophe lenkulumo yakho ngoba vele ngeke izilunge into vele oyibona ukuthi hayi ingaphezulu kwamandla ami insizwa yakithi awuvela ume ngivele ngithathe isigubhu sami ngibheke ekhaya wena ugoduke noma ngabe angazi ukuthi ubheka ngapi ungaphinde ke futhi ungihluphe ngoba izolimazana mfowethu kanti angifuni ukulwa nawe ngesihle ukuthi ahlukane ngibheke ngalendlela engibheka ngayo nawe ubheke ngalendlela ubheka ngayo mhlawumbe qhiza angifuni ukuthi uqhubeke qhiza sengishilo ukuthi ngiyahamba mhlawumbe nje ngoba ukhuluma njengamanje sokhulunyiswa ukuthi mhlawumbe ngoba ade ninenkinga nalo wadade lo oyisayo uyeyisa wona qhiza uyezwa yena mhlawumbe uzokhulunyiswa ukuthi ucasukile kanjani isigubhu ngizokuphathela ntomkhulu leyo sibeke yimi naphansi ngizokuphathela mhlawumbe nje ubukhuluma sokhulunyiswa ukuthi mhlawumbe ucasukile kanjani ngaku-understand uma ungasho njalo qhiza kodwa mhlawumbe uma ngaphinda ngibuya ngesinye isikhathi singaxoxa kahle mhlawumbe qhiza ngingasho ukuthi uzobusuvuma ke lapho soxoxa nje kahle sizwane qhiza ngithi into engishoyo ukuthi asikho esinye isikhathi yilokho mhlawumbe ongakuzwa noma ufuna ngize ngikubekele ngenye indlela ukuthi asikho esinye isikhathi esinye isona esingekho manje ngithi ngithatha isigubhu sami ngitshathe uzosiphatha njengamanje ngizothi sithathe usise ekhaya yazi lo mfana angazi ukuthi kumele ngithini kuwena njengamanje ngoba ngithi ngithatha isigubhu ngitshathe uzosiphatha isigubhu ngifuna ugoduka ngekhaya uyangibambezela ilanga kushonile goduka uyekini ngoduka ngekhaya iphelile inkulumo ingakho yena mana qhiza mana ngizokuphathela isigubhu ntombi uyazi isigubhu sami ngifuna uthatha isigubhu ngoduka ngekhaya kulungile ngiyakuthwesa nami ngisanqamile isigubhu la sinda kabi
Manayi ulwa